maphuma baba. Hayi. Hayi man. Izeka, imamele ka. Hayi. Hayi. Awuyithi lo mntwana kabumaphuma. Awu noma banithanda kusuza ngeke wena manje. Hayi, awuyithi uyenze indaba yakhe manje. Hayi, awuyithi wena weScott maphuma manje. Hayi, awuyithi lo mfana kabuScott maphuma manje. Hayi, awuyithi noma ungathanda kumsusa ngeke manje. Hayi, awuyithi wena ingozi phambi. Hayibo, awuyithi manje ngidlala rapho manje. Hayibo. Yithi wena weScott maphuma manje. Hayibo, uyingozi ntwana yami noma bathanda kumsusa ngeke manje. Hayibo, uyigodu wena. Awuyithi uyigodu wena. Hayibo, uyigodu wena. Hayibo, awuyithi lo mntwana kawo maphuma. Yithi wena ungathanda kumsusa. Awuyithi angeke wena. Hayi, awungeke wena manje. Lo mfana kawo maphuma. Noma ungathanda kumsusa ngeke. Lo mfana uyingozi. Lo mfana uyithanda lomculo. Hayi man. Scott maphuma man. Uphi yena? Angimbonile man, ngimbonile. Hayi man. Lo mntwana kawo maphuma man. Hayi wena bana wami uyingozi. Awu noma bathanda kumsusa ngeke man. Hayi. Hey wena man. Lo mfana kawo maphuma. Hayi. Noma bathanda kumsusa ngeke man. Hayi. Awu uthi wena mfana